Nonke babukele emakhaya njengoba nazi ukuthi-ke ngeyi-27 kuleli hlane siya kuwona kuzodedela iy'nkunzi ey'mbili uKhuzani kanye neGcokama Elisha. Abaningi sebeke bayizwa ingoma yeGcokama Elisha ethi Imfolomane, kanti noKhuzani usededele isiqeshana esinengoma yakhe ezophuma lapha agadla khona iGcokama Elisha. Ake nizizwele. Safika lezo nsuku uKhuzani Mpungose uyayidedela i-album yakhe ka-2020 esihloko sithi isipoki esinga. Njengoba nimuzwa-ke ezisholo yena ethi mina ngafika le eMdletsheni. Abaningi-ke bayakhala bathi-ke uthathe ingoma yeGcokama Elisha lapho elisuke lithi-ke mina ngafika le kwabiyela lalingekho leli dixa likomama. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho kodwa ngizozwa ku-comment section. Ngolosihlanu lona lolu izobe isitholakala kuzona zonke izinkalo. Phuthuma uzitholele yakho. Kanti-ke kwezinye ezihamba phambili uMgube uyakhala kakhulu ngesenzo seGcokama Elisha benoDlubheke kwisiqeshana esisanda kuphuma nje ey'nsukwini ezimbalwa lapho kade bexoxa khona beplana indaba yokuthi-ke begadlane kulo Disemba. Uthi-ke bekungamele befake igama lakhe ikakhulukazi nje uNtsumpa. Anizizwele. Uyazi wena Ntunsula, nawe wena Nsumpa Ivalehlo, iyadina kabi lento yenu yokuthi mangabe neplana nihlanganisa lemihlangano yenu engacacile yenkohlakalo yobumenemene lobe nabuletha la emculweni bese nifaka igama lami ngalendlela enilifaka ngakhona. Ikakhulukazi wena Nsumpa Ivalehlo, angikwazi ukuthi yini inkinga yakho ngempela, ungisuka ngani nje ngempela ngoba angazi lutho nje phakathi kwami nawe okwaba isikhebe nangelinye ilanga, kodwa namhlanje ukwazi nje ukuzobuza imibuzo efana nale oyibuza uNtunsula yokuthi yini yona uMgube. Ngiyadideka-ke uma ubuza umbuzo ukuthi yini yona uMgube ngoba kwawena nami ngikwazi ungelutho nje kwade wasuzama iy'nto zakho nje zingakuhlanganeli, yabo, kodwa namhlanje ukwazi ukuzobuza mina ukuthi ngiyini, yabo. So nje lento yenu eniyenzayo yalokuphica nibenza la emculweni, nihlulwa abanye abafana ngengoma bese niplana lezi zinto eniyiplanayo, nibuye nize la kithi nizosichapha ngendlamba sibe singazi ukuthi soneni kunina. Ibanga isidina abafana bami ngoba nihlulwa kontanga yenu ngengoma senibhayizela la kimi. Nihambe ngabikela kimi bafana bami ngoba niyitshethi nibalekele egwaleni. Angilona iqele lokufela imbongolo mina. Wena Nsumpa Ivalehlo kade nginawe nje estudio kulamasonto adlule uchobozela uhleke ubala la kuhle kwentombi yesokeni nezikhindi zokulala zakaphepha. Awuzange uzukhombise inkinga kanti mfana unenkinga kodwa ufela ngaphakathi, angazi ukuthi inkinga yakho yini. Into engawayenza wena ngawufuna udokotela nje uzokugunda le Nsumpa Ivalehlo ukuze ungibone kahle ukuthi ngiyini mina, ungahamba ungibuza wena uNzulu ukuthi ngiyini mina. Niyadina ninabafana nize niyakhohlisana nithi nizotrend uDisemba wonke kuze kushaye uJanuwari. Ningobani nina? Ngayiphi ingoma? Sikuphi thina? Yazi nganive nikhohlisana ninabafana lemphuphele. Well, nizizwele-ke babukeli. Awushiye umbono wakho lapho kwi-comment section uzwe ukuthi-ke wena uzibona kanjani, uthini umbono wakho. Ngabe uMgube ukhulume kahle noma mhlambe bevele bemsukela? Ungakhohlwa ukusubscribe, uthinte ne-bell icon, uphinde ushiye ne-comment yakho usho ukuthi-ke wena ubona kanjani ngakho konke lokho kwenzakalayo. See you next time.